Hayi ziyakhala ngempela ke manje. Orlando Pirates 3 Golden Arrows 1. Umdlalo ekade unzima ngempela, umdlalo ekade unzima ngempela futhi kade sikulindele lokho njengabantu abawaziyo lamaqembu la ukuthi adlala kanjani. iGolden Arrows i-team ethanda ukuthi ibhola iligcine ngakiyo, bese into entsha esifika nayo manje iyashesha iGolden Arrows manje yaphambili yethusa. Manje akwethusanga nalokho esikubone namhlanje ikwenza. Kodwa kwethuse ngoba kufanele ukuthi kwethuse phela ngoba iPirates bekubhekekile noma besifuna ukuthi iwine. Ekade abasupport amanye amathimu abangane Pirates ofana neChiefs neSundowns bona kade befuna ukuthi iArrows inkore kwabo nabalandeli bayo iArrows nabanye ke makungenzeka. Kodwa ke ama notice wathathile uma ngabe sibheka lapha ukuthi uChain hayi uthanda ukwenza kancane. Uthanda ukuba isinokwe uma ngabe edlala ibhola emuva. Ibhola liyafika alibambe abafana bengene ekhaleni bephuma amawinga bephumela esendaweni emthanjela nonduli bebiza ibhola angalifaki alidlale kancane okugcina sekwenza ukuthi iPirates ithwale kanzima manje ukuphuma kanti kuyasiza kwesinye isikhathi ukuthi ugoalkeeper alibambe ibhola asheshe alifake ukuze bezokwazi ukuthi bakwazi ukuphuma masinya endaweni eyingozi. Lokho kuthanda ukuthi kusiphazamise impela khona nje nala aze wagcina elimala khona ngesombe sesibili elinyazwa yikho lokho ukuthi ibhola lithe malifika waya kancane ebholeni kanti belivele liphaswe kancane waya kancane mayelithinta ibhola istriker sesila mayiqeda ukuliphasa istriker sila nakhona usiphasa endaweni eyingozi. Lokho uChain izinto lezi kufanele ukuthi abheke. Undaba uyamfana ngiyambona nje angazi kodwa ngiyambona ukuthi hayi une driver's license hayi le ethengwayo le une driver's license akayenza ngempela. Ngoba uyabona kukhona lapha mawenza driver's license ekuthiwa you have a right of way. Uyabheka uyazi ukuthi leya ndawo leyo number 3 leya indawo yakhe leyo kufanele ukuthi ayigade noma sithi i-left back noma i-left wing back. Ephinde futhi kukhona ukuthi mawufundela lapha ilearners kuthiwe you can turn if safe to do so, you can change the lanes if safe to do so. Uma ngabe kuphephile ngempela uyasuka ephambili, uma ngabe kungafanele akayi phambili, uma ngabe kufanele ibhola uyalikhahlela, makufanele uyalibamba. Adlale nomuntu ofana nomuntu ogqoke njengaye. Leyo nto leyo yenza ukuthi kube lula ukudlala kuye. Yena asimqhathanisi nabanye ngaba umdelelo uhodwa kodwa engingakusho ukuthi uNdaba ibhola udlala kakhulu. Uyakwazi ukucontrol ibhola, uyakwazi ukulibamba kahle ibhola, wenza ukuthi umsebenzi nowalaba abadlala naye ube lula. Ucoach wePirates kunento enhle akayenzayo ngoba sekwaba nento esiyaba khona la ebholeni ukuthi umuntu odlala unumber 3 njalo umuntu odlala i-left wing kufanele kube umuntu odlala ngo-right, umuntu odlala i-right wing kube umuntu odlala ngo-left. Kodwa manje yena ubafaka ngendlela le indlela endala old school. I-left wing yePirates uMremi udlala ngo-left, i-right wing efaka u-Apollos udlala ngo-right. Leyo nto futhi iyamsebenzela ngoba amagoli aqhamuka khona lapho. uMremi uyakora kakhulu no-Apollos naye kuyenzeka akore. Amathuba bayawakhanda okusho ukuthi uyayazi into yakhe. Engikuboneke kulo mdlalo namhlanje ngithe ngibhekisisa ukuthi uMremi udlala kanjani. Engikutholile ukuthi uMremi mabekhuphuka noNdaba, uNdaba mangabe eya eceleni uMremi ungena phakathi, uMremi maye eceleni uNdaba ungena phakathi, kodwa hayi phakathi kakhulu khona la eceleni ekhoneni le-18 noma ngenhla kwalo kancane behambisane lapho bobabili. Okusho ukuthi ila khona amathimu akawashaya khona. Ningabe senesimaka ke amathimu ngoba naku senginitshelile kodwa wenza kanjalo. Bese uMbule kusafuneka ukuthi uMbule akayocheckwa ukuthi ngempela ngabe umuntu ophilayo ngempela yini kulomhlaba esiphila kiwo, ngoba lo muntu lona kufanele theke yobhekwa kufakwe nama microscope la ekhanda ukuthi noma emhlane ukuthi nasemasayidini la emaceleni enhlangothini ukuthi akanayo yini amanye amehlo lapha engeziwe, ngoba engathi indlela akajika ngayo ngathi usukazi ukuthi abantu benzana emva kwakhe, indlela
akaphasa ngayo ngendlela esheshayo. Umbuli akagijima egroundini, ugijimisa ibhola. Namhlanje ucoach umkhiphile nje kodwa umkhiphe vele ubedlala kahle, kodwa umkhiphile nje ngoba ubebonile ukuthi nje kufanele ukuthi amkhiphe, kodwa yena umkhiphe edlala kahle. Ngeke sithi ubengadlali kahle, udlale kahle kakhulu. noMaswanganyi futhi ngeke simsole, ungene wadlala kahle kakhulu waze wakhanda ngisho igoli. Umbatha engenela uNduli. Hey umbatha udlale elinye ibhola namhlanje ekade ngingalazi, ngoba mina bengicabanga ukuthi mayengena uma ngibuka le game le yemagesi la khona uNemthanjela kade edlala noDenson, uNomthanjela kwawuyena ogcina esehleli la phambi kwedefense. Kodwa namhlanje ngithole umbatha kuyena ohleli lapho, uNemthanjela eshaya izigzag, eshaya isaha uNomthanjela eyaphambili ebuya box to box, box to box, kodwa wahlala umbatha lapha kuleya position. Kodwa futhi ubengahleli ukuthi uhleli, ubethe hleli ebhekile ukuthi kwenzekani, ngoba kukhona la kade umthola khona esekhuphukile. Noma ngabe ekhuphukile ubengakhuphukela ukuthi uyadlala, ukuthi uyakhuphuka nje, ubekhuphula kucace nje ngoba eze wakhanda negoli lesibili. Umbatha uyidlale kahle kakhulu le ndawo, uyamaka, uyaphasa, uyashesha, udlale kahle kakhulu. uNduli sifise ngathi ngasheshe simfisela ukululama nje okusheshayo. Yanela Mbuthuma lo mfana loya kukude la kazoya khona uma ngabe ngezulimala, uma ngabe nje ezodlala ngendlela akadlala ngayo, ngoba kanandaba ukuthi umdlalo uqalile, umdlalo usuka ebhenchini. Kusuka kuleya game lena kudlalwa neDiodi yaseLesotho, wangena lapho washaya amagoli amabili. Umdlalo wemagesi udlale kahle kakhulu. Umdlalo lo udlalwa nale team team lekaMkoko iSentelwe Lopopo, udlale kahle kakhulu lapho. Washaya igoli lo emagesi akagoranga, ukwala uChipezeze. Namhlanje ushaya amagoli amabili esuka ebhenchini. Igoli lokuqala igoli lestriker, igoli lestriker ngoba ibhola lifikile walithinta kancane, walibeka ku side net ngaphakathi, hayi ngaphandle. Ngaphakathi uside net ukhipha uma ngabe center. Into esesayifunda njengabantu abasebenza ngebhola na ku development sisebenza ngebhola, into esesayifunda ukuthi uma ngabe ukhipha center yebhali, ibhola uma ngabe ulishaya livundla leya ku side net akafiki sidalo, akafiki lapho ukhipha washaya lelo bhola lelo. uNomthanjela emva komdlalo omuhle kaMbatha, emva kwephasi enhle kaMaswanganyi, ngoba omunye ubengazama lapha ethi uzama ukukora ngoba uMaswanganyi wayena kade ephansi kwebhali ekubeni kade kugcwele abantu phakathi kwakhe, kodwa wakwazi ukuthi embone uMbuthuma. Nangendlela uMbuthuma akenze ngayo, fike wangena phakathi ngoba uye wabona, wahlehla, mayehlehla walibeka ibhola uMaswanganyi washaya inethi kamnandi. Igoli lela lestriker lela ngeke lishawe nanoma ubani. Bese kuba yileli igoli leli lokugcina, akaze ngilibone igoli elikanje ukuthi ibhola liyasuka emumva kuPirates bayalishaya, uyafika uMbuthuma uyaliflika, eliflikela esayidini, eliflikela uMfukeng washaya ipass yomhlaba, ipass cross layer, ipass cross layer ngoba ubeliphasa kodwa futhi kuyicross. uMbuthuma uyena ophasele uMfukeng ibhola, waqeda lapho wagijima wangena esikhaleni. uMfukeng mayelilobha leliya bhola selizothola yena futhi uMbuthuma, first touch nkosi yami, world class first touch, walibamba ngo-right, walibeka phansi, wasikaza ugoalkeeper. Bekungathi uyashibilika kodwa futhi umsikazile ugoalkeeper mayelala phansi walithumela phezulu erufini yenet. Igoli elihle kakhulu. iPirates inhle, sizobona ukuthi le league lena engathi kusazoba mnandi. iChiefs iwinile izolo, iPirates iwinile namhlanje, iSundowns iwinile namhlanje ngegoli lika Salesi, nalo igoli elihle kakhulu. Esibona ukuthi ke le league lena izoba nzima, kodwa ke siyathemba ukuthi ezimnyama ziyogcina zizoqhubeka ngendlela ezenza ngayo, ngoba njengamanje kuSundowns ezimnyama sisele ngemidlalo emibili. Uma ngabe zingayiwina zizoba na 28. Kodwa ke kuthiwa ayibali imidlalo, sibala amapoint, kodwa vele sizokubala lokho esikubalayo. kuChiefs isele ngomdlalo owodwa. Uma ngabe iPirates ingawuwina lo mdlalo sele ngawo, izoshiya iChiefs ngamapoint amathathu, ekuyiyona into esifisa ukuthi yenzeke. Kodwa ibhola limnandi ukuthi futhi la siyakhona akwaziwa mbhantshi ukujiya,
umnike nomntu